sishosho mfethu ngalo sasibukele neshesha ngifuna ukuthi ninganzothi nibukele le video yalo muntu lona ningayithathi as ijoke lento lena niyilalele njengoba injalo because ngenze ukuthi this is not the first person engibonile esho lapha ukuthi okay abantu wabokufika sebimashile-ke manje sebihambi sinekinga enjalo manje abantu abakwazi ukopharitha imshini abantu abakwazi ukuhlala lama-truck lawa amangaka so singenza kwethu do you really think soba nenkinga lapho khona soba khona mhlambe namafemu avaliwe ngenxa yokuthi abasekho abantu aba-operator abakwazi uku-operator do you really think sofelo sosigaba but ngifuna ubuye le video lena this is not a joke this is the reality kweminye imikhakha it's a reality and I saw another video of another guy esho ukuthi yazi ubona ama-employers ekhetha ukuthi mhlambe athatha abantu baseZimbabwe because bakwazi ukuzimisela labantu bangahamba unyaka wonke beke emotweni nje bakwazi ukuzinikela thina kunzima ukuzinikela but yanuyele shopana sizoyithini ke lenkinga sekunenkinga manje entsha ekseni bengilaphana eJacobs inqwabe imisebenzi ocode 14 inkinga abantu baseSouth Africa bakwazi ukudrive ngadlula ngalaphana eairport endala nakhona inqwaba yamathuba omsebenzi awo code 14 inkinga abantu abakwazi ukudrive sesoyithini ke le isivulekile umsebenzi after senibacoshile inkinga abantu abakwazi ukudrive so umuntu ono code 14 akavukele lapha eJacobs eSjacobs airport endala engasesiphini inqwaba amathuba omsebenzi aka code 14 o drive inkinga abantu abakwazi ukudrive baniyeziwe ama-truck bahluleka ureverse bahlulwa ama-truck so umsebenzi inqwaba sesinenkinga ukuthi manje abasakwazi ukudrive iyona inkinga esikhona imisebenzi esikhona inkinga abantu abakwazi ukudrive code 14 but banama license